Sendikhumbula abazali bami ekhaya, abazali bami. Sendikhumbula abazali bami ekhaya, abazali. Gqi wabanjwa mpukane. Hawu. Yini? Eh? Jackson, ngixakeka lo mdlandla ongaka ukuthi uthathaphi okwazi ukuphithizela wonke amasele uze uyophuma le phezulu. Ha? Kanti usuke usuqale wafaka upetrol. Futhi ngiyaxolisa Gatsheni, Gatsheni futhi ngiyacela. Ngiyabona futhi umzimba wami uyashake futhi. Ngiyawubona uyashake. Ngiyacela make kancane nje ukuthi just ukuthi buye igazi nje, yabo. Uxolisa kuzokukusiza ngalutho ke manje ngoba ubanjiwe. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa futhi ngiyacela ukungakhulumi ngaphakathi. Uyazi ukuthi mina we Jackson ngingasuka la ngiyotshela abaphathi ukuthi akufuthe wonke umuntu okhona la oyiphoyisa. Ngiyacela Gatsheni, ngiyacela please futhi. Futhi uyangibona nawe ukuthi njani futhi isimo uyazi uma ku-Monday ukuthi izinto ziba njani futhi. Kodwa hayi, kodwa vele asikangeni ngaphakathi. Asikangeni. Inkinga. Asikangeni ngaphakathi. Kodwa utshwala sebungaphakathi kuwena. Eyi Gatsheni, ngiyacela futhi ngeke ngiphinde, mengigcina nje njengoba ubona mengigcina nci nci nci. Mugcina ngci. Futhi lento Gatsheni ngiyishaye ngaphandle, ngifike yafika vele angangeni ngisho emsebenzini. Awumeka, awumeka. Awuthi ke ngiyibone le nipho. Ngifuna ukufika ngikhulume ngento engiyaziyo lapha. Awuthi ngiyibone. Ngifuna ukuza ukuthi iyona ngempela yini, ngoba ngenzeka ngithi inipho kanti ngikhuluma ngento engeyona. Eh. Awu. Hayi. Hey. Uthi ngishaye. Hayi. Hayi, yona impela. Yona impela. Hayi hayi. Uyazi wena Jackson mfowethu, ngikutshela. Ngikhonze kabi wena. Uyindoda. Hayi. Hayi ushentshweni. Awuphinde ushaye kancane. Uyindoda, uyindoda, uyindoda Jackson. Uyindoda. Khawula, khawula. Ya. Hey, Jackson, uyindoda. Hey. Hey, ngisho ngithusa, hey. Yazi bese ngishawa uvalo. Hey, uyazi we Jackson, ngikutshela mfowethu. Ngikhonzile mfowethu. Hawu, Gatsheni, Gatsheni buya benyanga. Uyabona ngisho isini zakho lezi. Uma ngiyibheka kahle manje, ngiyibukele eduze, cha, azimpi kakhulu. Zingasondela. Kanti abantwana lo. Zingasondela kwezikaGatsheni. Zela Gatsheni. Hayi kodwa usungithusile nawe. Hayi khululeka mfowethu, uma uphethe mina uphethe indoda yamadoda. Lungile mfowethu, asingene ngaphakathi. Cha, ini-play ayihlale ngakumina ngoba imina engazi wonke umqondo wala ijele. Hayi. Samba sizale. Hawu. Yeah, sanibona. Ngixolise nje ukunixina, ngicela sipause kancane video. Guys, we all know that AI is part of our daily life and now it's changing how people trade. Like on Pocket Broker, you can use AI tools to make trading simpler and faster. Now, let's start with the registration. It's so simple, it takes just a few minutes. You just create an account. You simply follow that link on my description. It will take you straight to registration page. Don't forget to use my promo code TANDO July 1 to get extra bonuses on your first deposit. The cool thing with Pocket Broker is that they have AI trading mode, where you simply press one button and then the system automatically tells you the direction of the market and the timing. You don't need to study the charts, the AI does all the work. Like on that trade I've just simply take. Let's wait and see. Yes! Just like that, guys, I've just made profits using AI trading. The cool thing is that the trade return can reach up to 92% on Pocket Broker, and they have 130 plus assets available: crypto, stocks, indices, all available 24/7. And the platform has 19 million accounts. That is a lot, guys, and $750 million in trading monthly volume. You can also join daily tournament with a prize pool and compete with other traders. And another cool thing, even using AI, you can still get rewards like cashback and risk-free trades. If you want the easier way to start trading, Pocket Broker with AI tools is a great option. Oh, before I forget, Pocket Broker operates under a government license from the FSCA, which means they must follow strict laws to protect your money. And this license also applies to South Africa. Verified account protects your funds. Only you can withdraw your profits. The platform uses 256-bit SSL encryption, the same standard used by major banks. Love more. Hayi Nongoloza mina tholele inkunzi. Engingakutshela kona nje ukuthi alikhalelwa ubisi eselichithekele emqubeni. Uzoba nje thokothoko Nongoloza. Ngiyazi ndoda emnyama ukuthi hayi awudibene kodwa nawe ubungaphethe inombolo ubungafuka Mnongoloza dibana. Ngiyadibana Nongoloza. Oh manana. Too short. Kuzomeleke la sinqamisa sendiya uLove More njengoba esecoshe wasithela. Kuzomeleke silibophe usiko lasendiya agxotshwe sihlanganise 12 elizomgxoba limbeke esitebhisweni esekumele abe kuso. Love More. Kuzomeleke ndoda emnyama ngikuhlanganise 12 yasigxobe phela sikunike lesa sitepiso ngoba wena usuyisikhafulakazi sasendiya uyadibona. Oh manana hayi ziyangena Love More waxosha wasithela hayi isikhafulakazi indoda walibamba lishisa lapholela ezandleni hayi ngigcwele Love More nasi isibhozo Nongoloza. Oh manana Nongoloza angiboni ukuthi ngizokwazi ukuthi ngisamukele lesi sitepiso. Oh. Oh. Hayi angiboni Nongoloza ukuthi ngizokwazi ukusithatha lesi sitepiso. Hayi cha Love More. Ngeke ngasho Nongoloza ngathi alikhalelwa ubisi eselichithekele emqubeni. Ngiyazi Love More ukuthi bowungafukami inombolo futhi le nombolo le hayi impela ayingeni Love More, ayingeni indabuko yakho phela le Love More kodwa ke bowungafukami inombolo Nongoloza ayikho inombolo bowungayidala bowufoja nje izimpunde kuyizimpunde esibangeni uyadibana. Love More ngiyazi ukuthi okwamanje usakhulunyiswa ukuthukuthela ilaka lisephezulu kuyothi ke sekwehle igwebu ke Love More usuyoshwileka kuNongoloza ngihlanganise 12 sigxobe sikunike uphaphe lesikhafulagazi sasendiya ngoba phela Love More kuyaphoqa ukuthi uhlale phezulu uyadibona. Hayi ziyangena Love More. Hayi usuyayibheka Nongoloza uyibheka uphinde ubheke ndoda emnyama. Kodwa Nongoloza azi mengiyibuka lento kuzofana ukuthi mina ngicelebrate ukubulala ubaba chitha igazi lika baba. Hayi Love More hayi Nongoloza wena ndoda emnyama ubungafuka inombolo. Love More ngeke mfowethu usakhala ukhalele into eseyenzekile. Kwenzeka iphutha Love More ubungave uqonde ukubulala uyihlo kodwa ke ngokwenombolo owayikhetha yiyo ethe hamba leli banga osowulihambile uyadibona. Iphutha Love More. Naye lo yihlo wayihlala iphi yonke leminyaka wayihlala iphi uzungamazi aze afa abulawe uwe nje. Zonke izinto Love More zenzeka ngokuhlelwa indoda emathambo indoda eseyaphikelela uye phela umvelinqangi wethu leyo samandiya uyena umphanishile Love More. Nongoloza sikhuluma ngobaba. Nongoloza wayengasikati mina ngoba phela uyasho Love More ukuthi yena akasifuni lesitepiso. Hey hayi wena man, hayi wena, hey wena man, wena thisho ukuthi ngakutshela man ngathi mawufuna ukuthola itepiso uxoshe usithele esibangeni man, awuvele umukele nje njengelesheni uvuke ucela ukuthi hayi ngifuna amagunya uyadibona. Hayi fuseka bosebenza man, fuseka. Uthi ukuthi ngasho ngathi ingqondo yalo ilingana naye man. Hey, ujenetshele. Hey. Baba Kantana. Hayi cha ndoda amadoda. Yabona impela ukuthi lento yokuthandana nogogo cha. Iphethe kahle kakhulu. Uyabona Kantana. Uyazi uyabonakala uyaklowa mfana. Mfana, sazama kona Kantana indlela lapho ezama okuyiphilisa ngayo la ngapha engentuzeni. Hayi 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 Kantana. Hawu. Awusuyasavuna ke manje Kantana. Akuyona imboni yama-shift phela lena. Hey, awukwasibona phi isigebengu esikhulumela ukudla? Nithetha ukuthi niyaphiwa Kantana usavuna kangaka. Lalela. Into ephuthumayo. Tshela isel yonke yama-26 ukuthi ayime ngomumo. Ntambama siyangena samaphoyisa soyibhekisa phezulu. Usho kanje ntambama Gatsheni malivala. Ya nithathe zonke ke izinto ezibalulekile niyibeke endaweni ephephile. Ngeke kodwa Gatsheni. Hey, Awu, hey. susavune kangaka. Senongilungisela udrink wami ke. Hayi kulungile Gatsheni, kulungile usukhulumile Gatsheni. Ungile mtshalatshela. Uyalamba lo. Hayi. Hayi bafethu ayikusazosebenzeka le bhidi. Hayi ke lapha. Lena ngiyaqala ngokusebenza. Correct Makhokho. Correct. Athi. Hayi lapho. Ndoda enkulu. Yes doctor. Ushayisa kuwena la kahle kahle. Namuphi la ndoda? Phela ndoda enkulu kunolayini la ngushayisa lo maphuzu. Yes. Uthi ngalonyaka lo bazoshayisa la ebuilding. Bazosesha kahle kahle. So zonke inombolo kumele sithi kuyisharp ngithi ngithola. Hayi correct. Na kanjani ndoda enkulu? Angibone le ndoda nje. Zange nazagcwala. Yes, correct makhulu, correct. Foolish ndoda. Foolish mfowethu. So. Awu bafethu ngiyangicima mina bafethu mina uBob. Yazi mfethu kahle kahle buka mfethu. Ima ima ngichaze le ndoda lena ima. Set. Set. Imani. Hayi mfethu mina ngithi bafethu cela ningisiza ngicela uzobuyela la bafethu 26 sezingishise kakhulu insimbi ngale ngiyacela. Ma 28 nyawaza wasile emakhanda. Vele mina ngibhilonga la naye correct. Landakhe. Shayise kahle impela ke. Yazini khona lana ngifuna ukubasebenza la. Yes, Okumele unginyusele bona. Linda ngiyasabela nje. Landa. Kunolana ngifuna ubasebenze la unginyusele bona uyezwa? Ngiyanyusa futhi. Naso naba labo layini. Hayi ndoda enkulu ayikho engaphandle. Mewukuthi kufanele unyuse ifoni. Folish nenkantini uthani konyaka. Hayi mekuphoqa ngizobanyusa ndoda enkulu ngeke mfethu. Masosha. Maka nisho usho into manje manje nini? Hayi ngeke bafethu mina ngithi into Wena, hey. Dunusa phela, dunusa. Dunusa ndoda, ziphi wena? Mani bafethu nangale bengidunusa nangala. Hey wena. Faka ifoni. Ayi imani Thula wena. Le foni yaqina ngaka Akugwayi lapho ndoda enkulu. angisayiqobi novaseline bafethu ngeke. Oh! Oh! Hayi singenile ifoni bafethu singenile. Uthi usukuminca manje. Hayi singenile nelisangomunye. Faka inkantini, faka inkantini. Insangu umuntu oshipha insangu ke namhlanje. Ephofu, ephofu, ephofu. Angena insangu bafethu ayizwa uzwa. Wena njengoba uminca wena. Awu. Yewena. Ayi layishani ngamaluzi bafana ngeke. Yewena ngoqeda Wena, wena. usulokhu bangumsindo la. Awu yes Lord. Awu kuyisona isitori yakho somkhosi amashumi amabili osithe sigqoma ey'ntabeni ezimhlophe. Awu kuyagqoma ey'ntabeni ezimhlophe ngiyaphezulu. Hey. Ndoda Gatsheni niyaphela ba. Hayi lalela. Ngibona ngathi uGatsheni useyamkweleta. Sesebenza overtime. Gatsheni ngathi uzanendaba ezinhle. Lalela iorder lethu le Debonius Pizza selifikile. Uhandyman. Oh. Khuluma kunawe nje namhlanje uzolala la. Angithi ngihlezi ngikutshela ukuthi uGatsheni ngale kokuba yiphoyisa u-intelligent. Ngithe xhafa xhafa emakhompyutheni. Ngase ngicela i-special request. Oh, le ndoda ngikhuluma nawe kumanje isendleleni ebheke la. Aza ngazi ngathini Gatsheni. Hayi cha ungasho lutho. Uqinise la. Gatsheni. Ngizokwaqazisa yonke imali enginayo. Awuzwa ngizoqala ngabusha. Ngizokunika yona yonke. Nasoke. Cha ngiyakwazi uyindoda wena. Izwi lakho alikaze lishaye eceleni. Lungile mfowethu sobonana ntambama. Yes. Yini manje? Hawu manje ngifuna ukuthi ungitshele kahle kahle mina nawe siyini ngoba phela sekuphele u6 months silokhu senza lento esiyenzayo. Wabuza into esobala. Phela mina nawe sama South Africans yini ke nje? Hawu uyazi ukuthi lento esiyenzayo sekuphele u6 months kodwa ikhona usuku olulodwa la sizobanjwa khona. Uyabona ke njengoba sekukwazile ukuthi kuphele 6 months wonke uGatsheni efihlile lento. Kusho ukuthi kusangaphela ngisho isigwebo sakho sonke silokhu siququdana nje kungazi umuntu. Awubumunca la. Angithi uyabona ke uyabona ukuthi ukuzwana noGatsheni kukufaka ezintweni eziright. Uphuza ama energy abantu abafuqana namanzi ompompi la. Ngiyazi ngiyakubona lokho. Nasoke. Kodwa uphendule still umbuzo wami. Angifuni lokhu ukukhuluma into eningi ngoba lento okuxoxa njalo iyona izosibambisa. Wena ngitshele eseleni mangekho umuntu afike ugatsheni enze leyo nto sihlukane kanjalo. Kulungile, bye bye. Hey father, Yini wena? ungathi usufuna ukungidla ithende nje. Hey fosek. Ah, sengisondelene kakhulu nje manje no father, khipha. Hawu. Nongoloza. Hayi Nongoloza ngithi la angizoyixolisela iqale nangikhulumanga kahle. Ukuthi le nto isuke yangiphula umoya. Ngithi yazi ukuthi phela la emagunyeni sama 28 sobukela kaphansi phela ukuthi khona isitebiso esinga esiyintatela emoyeni. Njengoba uLove Moya sa go through, wangavela usinike mina ngimgadele nje ngimfudumezele sona. Hey wena, hey wena man. Hey wena too short wena. Awunqiki wena. Awunqiki wena man. Hey wena ngakufundela man ukuthi hey isitepiso sasetshenzelwa man. Uxosha sibangeni. Ubese uyahola man. Wena ucabanga ukuthi nje uzomukela njengelesheni. Hey futhi uyazi wena usamkweletu Nongoloza. Uyakhumbula ukuthi ngesikhathi ubuye eplazini phela kwakumele ngikwamukele ngokwesiko laseNdiya, kwakumele ngigcoce. Ayigcine kangaka leyo ngqelikithi, ngizomele ngigcoce. Hawu Nongoloza salapho. Hey, ufuna sibe kuphi wena? Hawu ngesimina sesadlula kudala lapho Nongoloza. Oh hayi, sodlula sewugcocekile emphetheni. Ima Nongoloza. Khona enye inkinga esinayo ke la. Ngikuma period. Oh. Ma period. Ya, ngisosa ngathi ngilunywa isisu nje ngathi nje ngalahluda. Oh, hayi ke. Uyabona ke lapho kulawo maqhinga. Hayi ushaye phansi. Sekade Nongoloza ibagcoca. Sekade ngwagudla amajele beqhamuka naleyo maqhinga. Lawo maqhinga sengiyawazi. Gibela empeteni man. Empeteni wena. Empeteni, empeteni. Ya. Hey mala. Nongoloza. Hey wena. Hayi man. Hayi. Hayi man. Hey wena. Hayi man. Hayi man. Hey. Unyela too short. Ngitshele kodwa lokho. Hayi man. Hayi. Hey fusek man. Hey wena. Hey fusek apha man. Awunongoloza. Hey wena. 28 lingi man. Hey man, ubuye usuwasha lala man. Hey. Hey, osala man. Yazi mamngobese, sadidekile la. Uthi uMadlamini usithatha phi isibindi sokuthi agwaze umuntu eqeda nokufika nje la ejele. Hayi ngiya-understanda mina isimo salengane. Usehlukumezeke kakhulu, yingakho ebenesibindi sokwenza into efana nale. Hayi mamngobese. Ufuna ukubona ukuthi uzokwenza kanjani njengoba sebemphose ekhulu ukuthi nje. Imake mamngobese yazi. Kusho ukuthini umuntu uma ethi unukelwa kambi inyama yenkukhu? Hawu phela makunjalo akugeji ukhulelwe lo muntu. Kanjani? Kusho ukuthi le nje uhandyman imithisile ngempela uMadlamini. Masimba ke lawo. Hayi ke angazi lapho ke mina. Correct. Yes, correct Mashana. Mashana dodo mfowethu. Cha, Mashana Shepard. Yes, London. London. Yes. Ngishanga lana ngakapteni la. Khona ikhona ngifuna ukuyenza la ngesinamandla uyalanda. Hayi awukwazi. Hayi kanjani? Mina kade unginyususa wena manje futhi usuthi angikhiphe. Angiphiswe nokubhosha phela mina kokuqala. Nifanele uyikhiphe usuphisiwe. Eh wena. Ngifuna ukusebenza oleni bami lana wena mani. Yabona ke. Mongayenzi leyo nto. Ngikuhlinze lesiswa ngiyikhiphe le foni yami yalanda. Shasisa le foni ngihamba uyikhipha le foni manje. Awu, umuntu sekufanele aphinde akhiphe le foni angiphise nokuphiswa kuyanyiwa la etshela ungafa ayi. Mamngobese. Yebo ngane. Yazi kunento engifisa ukukubuza yona la. Angazi noma ngakubuza yini. Hayi ungangibuza noma yini phela. Kuyabonakala ukuthi umuntu olungile kodwa manje ngifisa ukwazi ukuthi wambulalelani umyeni wakho. Awu kanti ukhuluma ngalowo lo wazenza yena. Uzenzile akhalelwa ke ngane yami. Wangishiya isikhathi eside ethola umsebenzi eGoli. Wakhohlwa nokuthi ngumfazi wakhe ngiyamdinga nami. Bengithi ngiyamfonela ubhizi nonondindo. Ha. Ngabona hayi ke le ndoda ingijwayela kabi. Ngayitholela isoka nami. Kuthe ilanga limbi wabuya. Mefika ufika nesoka. Wasazama ukungilwisa ke kwathola ukuthi nami nginesikhali. Ngayiphindiselela ke nami. Wacathi ngisizoba isikhathi eside angake ngishile. Eh, Mamngobese wena umthetho wakho ukuthi awuzwani nendlala. Hayi angizwani nendlala. We amukho futhi umuntu ozwana nendlala ingane wami. Mamngobese. Taba yakho. Yazi nenombolo engade engangingeneli kahle kahle. Yes doda. Yabo lo. Zip. Lo ujoyina kabi. Zip doda mthetho lakhe. Owendoda. Wena usewaphakama. Phakama kuphakama. Yes makhulu. Uthini wena? Yes yes yes. Eh, doda enkulu. Yes bova. Ize kuwena ifoni yakho mfethu kade uyifuna. Ah correct bova. Na ifoni yakho mfethu. Yini man? Leli donsa sesishasa nuka isihlama sakho wena sithini? Awukodwa mfethu awukwazi. Yini ubungayilindeli benginganukani mfethu iphumaphi kanti lento le? Into okungayenza nje mfowethu ndoda enkulu sekungabe ukuthi awunginyusele inombolo zami ngikhuphele itebhisi mfethu. Bagcwala nina nonke nizoba ngaphansi kwami zokugcwala mfethu. Angifake inombolo zami ndoda enkulu. Kahle ngangifuna lento ungafa ke. Up faka phela inombolo. Hey wena. Akho nombolo ashayisana nayo. Wangiholi futhi Linda, ngiyasabela. Wena wamasha ebuilding. Waya ngale e28 wafike wadliwa. Awuniyazi nonke nje ukuthi ngangiyodliwela nina lapha yana. Wena. Uhlale phansi. Lalela. Akho nombolo ashayisana nayo wena wena. Inombolo yakho nje ayisebenzi la. Wena hamba e28 lapha. Yabo nje nina mfethu ningijwayela amasimba nonke nama 20 nawe gunyi nini. Ningijwayela amasimba nina nama 28 konke yabo manje. Wekeli. Lalela bafowethu mina nginitsheleke mina ngiyoyikhandela yami inkambi manje ngiyoba iguna lase Big 5. Ngiyokhanda iBig 5 mina nizona sazona nonke nina. Nginitshela nizobona. Kanti ingqondo. Wadliwa wena. Uthini? Ukwenza njani? Uthule wena. Eh? Awuna nombolo esabela ngaphakathi wena yazi? Cha uthula ngaphakathi. Shona phansi. Ziphi ndo? Yabona? Wena shona phansi. Ma push up, push up, push up. Push up, ma push up. Up wena. Ma push up. Ma push up. Hey. Ma push up. One, up, Ma push up. One, asam. Two, asam. Eh, uyabona wena. Wena uyangisanganisa wena. Wena uhleli nje wena ufuna umoya kaNongoloza. Kodwa Nongoloza ngishilo nje ukuthi ngikhishwa isisu. Hey, lalela. Kuzomela uwashe yonke lento le. Mi man. Wena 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 uhleli nje ungisanganisa wena. Eh, ngigcwele ngawe isinqamu sasendiya kodwa uya hey wena. Kuzomela nomatransi lo uwashe. Ngeke ngilale mina endaweni enuka amasimba akho. Nongoloza umatransi pho. Hey, kukani cabanga ufuna ukuwashani wena? Ngizolala kulesihlama mina. Ha? Ha? Yimi ngithe 28 alinye. Kodwa wethu ishot awungitshela. Ubunyelani ngempela eqolombeni lamasosha? Hawu lapho mama bengenza njani ngikhishwa isisu? Ayahamba uwasha lapho wena kuyanuka la endlini manje. Uyabheda lo la kumo. Correct Makhokha. Correct. Makhokha ayikho ngaphandle. Yes. Unolayini ke ushayise namaphuza. Le ndoda eyeqa necrown nalo ndoda uhandyman. Yes. Ngalonyaka. Bashayisa. Hayi. 626 correct. Correct. Inombolo ke Makhokha engiyishaya ngayo ke kunina. Ukuthi indoda nendoda usayi-6 wayo. Ufase uqine. Ngoba sizomsebenza. Yes. Yes. Sizomsebenza kabuhlungu. Kungabe indoda omfowethu. Indoda nendoda futhi izomfasa ngesijumbane. Yes. Hayi Awadala ungadalwa. Fanele akudale ngalonyaka ukuthi kwenziwa kanjani e26. Hamba nenyethu uthi Anayi nawo lo la ukuthi mayidala ungadalwa kudaleka. Yeah. Yabona ngifuna ukumbona. Ngizombamba ngimyeke. Yes. Kodwa ngizomfundisa unina. Akhumbule usuku akushada ngalo unina. Ndoda enkulu. Jwayela kabi mfana. Juda lapho ndoda engifanele. Ayikho ngaphandle. Alright. 110. General. Akashayisi mfowethu. Akashayisi. Yebo mfowethu. Ayi, ngeke. Kunzima ukunyuka la. Ngcono mina ngikhona la ngoba vele akho. Yila. Hayibo, mamgobese wethanda. Yini? Awusasho nawe umuza. Yini inkinga yakho ngempela? Ngizoze ngisho mangiza ufunani la? Ey, yazi KP ungambulala umuntu ephila. Ungiphazamiselani ngoba uyabona ukuthi ngiyathandaza. Umthandazo onjalo kubangisa umsindo kanje mama ingeke ngeke ngeke. Kufanele phela ngibanga umsindo bese ku engiyemajikeni. Awuthandazeli ngani la phezulu estage sakho abathandazela la embhedeni wami. Vuka mama ngeke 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 ngeke. Suka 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 suka. Umgobese. General. Angaze ngijabule kanje ndoda emhlophe. Sebenza uGatsheni. Indoda yamadoda uGatsheni. Ngena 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 siboshwe. Handyman wakwazi wena. Awu awu hey. Sushayisile ndoda. Inombolo ibuya ngifakazi. Correct. Wada la. Ungileke amadoda selanizibusise. Gatsheni usawuphuza. Yes. Set. Yes. Angesokuqala correct madamakhulu. Set wena. Set la wena. Set la wena. Shayisa la ndoda mhlophe. Handyman. Ndoda enkulu. Usomashe washayisa ndoda mhlophe. Salute. Ngibonga uNkulunkulu. Ngibonga uNketshana. Ngibonga inumber 1, inumber 2. Ngibonga idambula. General. Baba wami. Ngangazi ukuthi imvu yami eyilahlekile ngelinye ilanga iyobuyela ekhaya. Hayi ke ngabuki baba wami. Mama shane crown yami. Inhliziyo ndoda enkulu. Inhliziyo. Ngiyayifuna le crown yami ngalonyaka. Noma nje kusasa lokho kusayo. Uyangizwa? Awu ndoda enkulu ngiyashayisa nje ngizobe sengiyisebenze nini ngokushesha okungaka. Oh. Ndoda enkulu. Lokho engizokwenza akusuki kumina. Ndoda enkulu kodwa awukwazi ukuyenza lona. Ukwenzela okubi kumina. Lonke ibhilidi langibheka njengesingayinga isisebenzi esingayehlisa intshayelo. Handyman. Ndoda enkulu. Up. Angizokwenza ukusuka kumina noma ukusuka nje ekuthandeni kwami. Ndoda mfowethu. Ndoda enkulu. Awuphinde ungephi. Indoda edalwa ngadalwa. Udalekani phezu kwamathambo ayo. Hayi gwetshwa iyona inombolo. Seshilo general. Ngizokhuza up. Khuza attention. Mayengathi fire ngigibela phezu kwakhe ngo-size 6 ngiyaqiniseka amakhulukhani babufasile u-size 6. Kodwa amadoda amakhulu besingigwebile nasePitoli. Fire! Mvusa ndoda enkulu. Yizo lezo maswashi. Lapho. General. Ah General mfowethu. General kuyenze lonto mfowethu ngafaka wena 26. Awuzisi. Mfowethu. Mfowethu. Sede kodwa nakahle. Awuphinde ungephi ndoda emhlophe. Ndoda enkulu. Indoda edalwa ngadalwa e-26. Uyayidaleke. Ah ndoda enkulu ithi inombolo iyanquma ndoda enkulu. Asinquma sinqumane kepha uyonqunywa inombolo. Ah ndoda enkulu inhliziyo ndoda enkulu. Awu inhliziyo. Awu.